imini yesabatha bentwana zokula nesihlabelelo 32 Inkosi busithama baba nginjengawe baba ngozama
Amen. Lesihlabelelo ubaba omkhulu uthi anginjengawe baba, kodwa noma nginjengawe ngiyozama ngiphelele ukuba ngibe njengawe. Lokhu kuchaza ukuthi njengoba silapha nje sifisa ukuba sifuna ukuba njengoNkulunkulu, kodwa futhi akakho ngaba njengoNkulunkulu nanganoma yiphi, kodwa sonke siyazama, kodwa kuthiwa sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, kodwa futhi asifani noNkulunkulu. Umbuzo-ke uthi uma sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu kodwa singafani noNkulunkulu, pho yini le esifuna ukuba sifane ngayo? Into esifuna ukuba sifane noNkulunkulu ngayo ukungabi nasono. Ngoba kuvesi 2 uthi ngiyothokoza nganeliswe ekukhonzeni, ngihlanganyele nabangcwele abahleli belindile. Kusho ukuthi ukuze sifane noNkulunkulu ukuba sibe ngcwele, kofanele ukuthi silinde, ngoba uthi ngihlanganyele nabangcwele abahlali belindile. Abangcwelele abantu abahlali belindile. Amen. Yini umuntu ongcwele? Ukuba ngcwele ukuba njalo. Ukuba njalo. Ukuba ngcwele kusho isimo sokuphila, noma kusho impilo yokuphila yasezulwini. Uma umuntu ephila ngempilo yasezulwini, lo muntu ubizwa kuthiwa ungcwele. Ukuphila impilo yasezulwini ukuphila kanjani? Ukuphila impilo yasezulwini ukuphila impilo enganaso isono. Ngamanye amazwi ukuphila impilo yokugcina umthetho kaNkulunkulu. Simple as that. Ukuphila impilo yasezulwini ukuphila impilo enganasono. Ukuphila impilo enganasono kusho ukuphila impilo yokuthi ngaso sonke isikhathi ugcine umthetho kaNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uhlale ulindele noma ulindele ukugcina umthetho kaNkulunkulu, ungcweleke. Kujwayelekile ukuthi amanye amabandla njengamaKristu ethi asindisiwe. Leli gama lokuthi sisindisiwe angilazi ngokukholwa ukuthi lisho ukuthini. Angilazi ngokwenkolo kaJehova ukuthi lisho ukuthini. Ngisafunda isikole ngaba usihlalo
we-SCM eDlangezo High School. I-SCM isho i-Student Christian Movement. Ngenkathi ngiwuhlalo we-SCM ngangiphila nabantwana abasindisiwe, nabafana besindisiwe, namantombazana esindisiwe. Kodwa angazi ukuthi yini abayibona kimi ukuze bengenze kuba nge-check esinwabo. Kodwa ngelinye ilanga omnye umfundi noma abafundi babili uSpeece no Mahlanga. Angisazi noma uMahlanga noma uMahlaba kodwa kwakulapho. Ngoba emva kwalokho sengiqedile ukufunda angizange ngazi ukuthi wagcina laphi. Kodwa uSpeece wagcina umfundisi la kwaStegen. Kodwa nje ushone kule minyaka nje eyedlule. Laba abafundisi laba abafana basebenza kimi. Bethi Mbanza, siyabona ukuthi ukukholwa kwakho kujulile. Kodwa asekusele ukuthi usindise. Ngase nithi ukusindiswa ukwenze njani? Ngoba nithi ukukholwa kwami kujulile kodwa sekusele uba ngisindise. Manje ukuze nibone ukuthi ngisindisile, ukuze naneliswe ukusindiswa lokho elifuna kimi, fanele ngenze njani? Bathi-ke laba bafana kufanele ukuthi uye phambili esontweni ufike udeclare ukuthi usindisiwe. Ngathula kodwa ngathi ngenhliziyo ukusuka nje ngephambili ngifike ngithi ngisindisiwe, sengisindisiwe njalo. Kodwa bona basho njalo futhi babeqinisile ngoba sengihambele indawo eziningi zemikhosi yabantu abasindisiwe. Ngaso sonke isikhathi bayabesho bethi basindisiwe, noma behlangana nawe endleleni bayebethi basindisiwe. Kodwa angaze ngibezwe bethi singcwelisiwe noma singcwele. Bethi sisindisiwe, abasho ukuthi singcwele. Lokhu ukuthi belibalekele leli gama lokuthi bangcwele, ukuthi vele abakho ngcwele. Ikhona belibalekela igama lokuthi bangcwele ngoba abakho ngcwele. Futhi abaze ngayihlupha ngokwazi ukuthi ukuba ngcwele kuchaza ukuthini. Ngoba amabandla amaningi akufundisa ukuthi iba ngosindisiwe. Kodwa uma usubuza ukuthi isenzo sokusindiswa simi kanjani, abakwazi ukuba bechaze. Ngoba uma ukusindiswa kusho ukuma phambili ufike utshela umuntu ukuthi usindisiwe. Ongasindisiwe kodwa osho ngomlomo ukuthi usindisiwe, umehluko yimuphi? Ngoba noma imuphi umuntu engasho ukuthi usindisiwe. Manje-ke umehluko phakathi komuntu othi usindisiwe ekusho ngomlomo kodwa singekho isenzo esisho ukuthi
usindisiwe. Ukwazi ukumbona kanjani? Ngoba ukuthi usindisiwe umlomo okhulumayo. Kodwa umuntu othi ungcwele noma ngabe akashongo ukuthi ungcwele, ungahlala nomuntu ongcwele kodwa ngeke iphele insuku ezimbili noma olulodwa nje ungabonanga ukuthi lo muntu ungcwele. Ngaphandle kokuthi eze esho ukuthi ungcwele, kodwa ngeke uyehluleke ukuhlule ubone umuntu ongcwele. Yikho laba bafana bathi wena ukukholwa kwakho kunzima kodwa sekusele ukusindiswa. Babethi kunzima ngoba bebona ukuthi lo muntu lona ukholiwe kakhulu ngaphezulu kwethu. Kodwa manje ngoba ebandleni labo abakaze befundiswe ngokuthi umuntu okholiwe uba njani, bese bethi sekusindiswa. Umuntu okholiwe uyakwazi ukumbona ngoba ukukholwa unlike ukusindiswa isenzo. Ukusindiswa ukukhuluma, kodwa ukukholwa isenzo. And ukukholwa kwasezulwini isenzo sokuthi lo muntu lona uyakholwa noma akakholwa. Ngamanye amazwi uyayenza into efuna uNkulunkulu noma akayenzi. Uma umuntu egcina isabatha, uma umuntu engaphuza utshwala, uma umuntu engawubhemi ugwayi, uma umuntu engaligundi ikhanda, uma umuntu engayenzi nje yonke into ephambene nomthetho kaNkulunkulu, lo muntu lo ukholiwe, lo muntu lo ungcwele. Amen. Ngamanye amazwi, as clear as this, ukholwa ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Kodwa sekuhlanganiswa konke. Ukuba ngcwele kusho ukuthanda uNkulunkulu, kusho ukwenza ukuthandwa uNkulunkulu, kusho ukungasuki empilweni yakho ngaso sonke isikhathi. Ukholiweke mawunjalo, ungcwele mawunjalo. Manje ke kukhona abantu abangazilutho ngokukholwa, yikho ke bese bethi sisindisiwe, ngoba abakwazi ukuthi benikeze indlela yokukholwa ngale ndlela le esifundiswe ngayo uShembe, ngale ndlela esifundiswe ngayo uYeshua, ngale ndlela esifundiswe ngayo bonke abaprofeti, ngale ndlela lena yokugcina umthetho kaNkulunkulu njengoba sifundiswe uMose. So ke indlela engcono ukuthi bethi sisindisiwe. Deuteronomy 6 verse 1-3 ukuthi nanku umyalelo nezimiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu oyala ukuba nifundiswe futhi nikwenze, ukuze umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakhe engikuyala ngakho, wena nendodana yakho, zonke izinsuku zokuhamba kwakho, kwandise imihla yakho yonke. Amen. Into esifundiswe uMose
ukuthi asihlale ekungcweleni. Into esifundiswa uMose ukuthi sihambe ngendlela kaNkulunkulu. Kukhona into ke abantu abaningi abangaze ngayilandela mase kuziwa ekukholweni kwala ebandleni lamaNazaretha. Uma ngabe ukholiwe ngempela awusheshi ufe. Uma ukholiwe nje ngempela awusheshi ufe. Kodwa lokhu ukuthi uma ukholiwe ungasheshi ukufa, ukufa is not a coincidence. Into ebhaliwe ukuthi uma ukholiwe izinsuku zakho ziyokwanda ezweni. Amen. Ngakhuluma ngelinye ilanga ngathi ngake ngaba udirector wamakhosi. Amakhosi cishe L300. Kuwo wonke lamakhosi inkosi engiyaziyo eyake yafa ingakakhuli nayo yafa ngokudutshulwa inye. Kodwa wonke amakhosi angayiwamaNazaretha ayife mancane onke. Angazi kanjani engekho nje inkosi endala ngaphandle ukuthi leyo nkosi ibe yiNazaretha. Lokhu kwafakazela ikakhulu uma amakhosi esenikezwa imvume yokuthi uma esekhulile ebese ebeka abantwana babo ukube bebe amakhosi noma besekhona. Ngathola ukuthi ayikho neyodwa inkosi engayilo iNazaretha ekhulayo. Onke amakhosi ayebe nabantwana egcine ngamakhosi ebese phathelwa esekhona kwakungamakhosi amaNazaretha. Amen. Ngamanye amazwi lento ifakazisa ukuthi uma ngabe uliNazaretha awusheshi ufe. Uma ngabe uyiNazaretha izinsuku zakho ziyanda ezweni. Amen. Lokho saqale sakuzwa ngoShembe. Kodwa nala eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakhe engikuyala ngakho wena nendodana yakho ukuze izinsuku zokuhamba kwakho ngokuhamba kwakho zandiswe imihla yakho yonke. Amen. Izinsuku zakho zokwandiswa ngokuthi ukuhamba kwakho uqonde. Ukuhamba kwakho uqonde. Manje ke angazi ukuthi lento ingahlala kanjani ezingqondweni zethu ukuthi simesaba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Amen. Ngoba uma wesaba uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu usuke uyisimangaliso. Ngike ngakhuluma nomkhokheli ngathi ukuba abantu bayazi ukuthi inhlanhla engakanani. Ngoba uma ukhonza uNkulunkulu uyakhuluma kuNkulunkulu.
ucele ukuthi uphile, ucele noma yini oyibonayo ukuthi ingase ithikameze impilo yakho, ucele uNkulunkulu ukuthi Nkosi isuse le, bese uNkulunkulu uyayisusa. Engekho uNkulunkulu, ngicela ukuba izinsuku zami zande, kube njalo. Nkosi, njengoba silapha nje, ngiyafisa ukuthi leyo nto ihlale engqondweni zami ukuthi njengoba silapha nje, uma sicela ukuthi sikhule sizokhula. Amen. Njengoba kwasho ingilosi yathi niyokhipha umnikelo, nicele uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngalomnikelo ngicela ukuba izinsuku zami zande emhlabeni, ngize ngihambe emhlabeni sengikhulile kakhulu. Yathi lo mshwarensi lona lo mnikelo ufana nomshwarensi. Ukhipha every 3 months, 100 rand. Every 3 months. Ukuthi njena izinsuku zami azande ezweni, ngingahamba emhlabeni ngincane. Inkulu kabi leyo nto. Ithi ingilosi, celani ukuthi noma sekufika izinsuku zenu zokuhamba emhlabeni senibadala, kodwa ningabuzwa ubuhlungu ukuthi uma ufa uthathe unyaka ugula uba yiyo yonke into, kungaze ukuthi abantu beze befisa ukuthi uhambe emhlabeni. Cela nje ukuthi uNkulunkulu uma usunqumile ukuthi angihambe emhlabeni, izinsuku zami zingabuza ubuhlungu ukutheni ngila emhlabeni, ngoba awukwazi uhamba ungazange wakuzwa ubuhlungu. Kodwa abanye babanjalo, ababuzi ubuhlungu. Nasi nje lesisalukazi kade unina kaMdlolo, unina kaMdlolo ubesonto ebuhleni kodwa behlala eza lapha, kodwa esonto ebuhleni, kodwa ehlala ikhona njena namhlanje nizokwazi ukuthi nimphekezele noma ningamanazareta ase-NCG, ngoba kubeza la esontweni noma ngayilunga laleli bandla. Uthi-ke uShembe, yiza kulelizwi, uthi uShembe ngithokoze nganeliswe ekukukhonzeni. Amen. Uyabona leli gama lokuthi ngithokoze nganeliswe ekukukhonzeni. Ngamanye amazwi uchaza ukuthi ukukhonza kwami wena akuphelele. Kade ngibuka indaba kaMfundisi uMdlolo. Umfundisi uMdlolo ushonelwe unina, kodwa weze esontweni kade sinayo esonto, kodwa akushona unina. Umuntu bezothi hayi ngizokwenza esontweni ngishonele. Umfundisi uMdlolo njalo ngolesithathu noma kumakhaza noma kunjani umthola engene eza emthandazweni uyaqonda sonke isikhathi uyathokoza ekukhonzeni uNkulunkulu. Ukwenza empilweni yakhe kuba ingababikho into engaphezulu kokukhonzela uNkulunkulu. Uthi-ke uShembe, mangithokoze ekukukhonzeni, ngihlanganyele nabangcwele abahleli belindile, nami
angihlanganyele nabangcwele njengoba nje umfundisi umdala ade ehlanganyela nabangcwele ngoba njengoba silapha njena singabangcwele. Ukuba ngcwele akukhona ukuthi uze ube ngcwele ngoba usufile. Ula emhlabeni uma uphila impilo yobungcwele ungongcwele. Uthile ushembe nami kangihlanganyele nabangcwele ekukukhonzeni. Yabo. Ngihlanganyele nalaba abahleli belindile. Ngihlanganyele nalaba ngaso sonke isikhathi abahlala belindele ukukholwa ngoba khona abanye abantu abakholwayo nje kodwa bengalindi lutho. Bengayihluphi ngokucabanga indaba kaNkulunkulu. Kodwa uma silapha sihlanganyela noNkulunkulu singabantu abalindile. Uthi anginjengawe baba uNkulunkulu ngozama nokho ngawe ukusokhela isibali sami. Wena uNkulunkulu oyonginikeza amandla ukuthi ngisokhele isibali sami. Kodwa kunento ekhona eyinkinga. Uthi ushembe anginjengawe baba ukuncanela ungonisile. Anginjengawe baba ukuncanela ungonisile. Yini ukuncanela? Ukuncanela ufuna into yasemhlabeni. Mawuthi into ngincanele kusho ukuthi ngiyafisa. Anginjengawe baba kodwa ukuncanela ukufisa izinto wena ongayithandi ubonisile. Sonke njengoba silapha izono sizenziswe ukuncanela, sizenziswe ukufisa bese siyazenza. Ngokuzenza lezo zono bese siyaphuma endleleni kaNkulunkulu. Angazi ushembe uthi ngembese ngeNgadavide ezoqeda icala lami. Angazi washo ukuthini lapho kodwa uma ungabheka uyothola ukuthi kubo bonke amakhosi ayekhona ayikho inkosi eyifana noDavide. Onke. Kodwa kwangasho ukuthi uDavide wayengenaso isono. Kodwa lapho ushembe uthi mangembethe izingubo zikaDavide ngoqeda icala lami sizokwazi ukuthi siqede icala lami. Manje ke ithena kulesi sihloko asihlale silindile njengabangcwele. Singasuki uNkulunkulu. Siphile njalo ngalokho okufuna uNkulunkulu ukuthi siphile ngakho. Inkosi kuseluka ngizwe. Amen. Abelela mfundisi. Noma inkosi